ulesibili bandla namhlanje wabona uthengile futhi lesibili umhla ka9 bandla u9 lona wabona uthengile usugcina ngaso kodwa islip khona kuzovela nedate wabona uthengile umatersi wabona uthengeni ivos lena nalobisi lakhe bandla nalobisi lakhe ngelisale phela uzokwazi ukuthi menze itiye afake lona khona lokayithenga lemeda futhi lokayithenga lemeda uthi ayibeke kahle lana idereki bese kuzoba yile vos lena uthi ngithi yile nto nje kahle bona ubani afuna u50 rand uthi ngikhiphe kahle lana ubona nayi ubona ubani yebo ivos ayithengile umatersi nakho kawathi i-Chucky Flame Sizzler 1.5 kg ubani 58.99 wabona thengile umatersi lesibili njalo umhla ka9 today abantu uyadayisa bathenga abantu intweni zakhe ayidayisa umatersi abathenga bandla wabona ama snacks futhi awadayisa la wabona kusele 4 hayi bandla bathenga dayisa ngalama juice phela nama juice agijima ngawo kakhulu umatersi ile majuice awagijimisa kakhulu hayi bandla nasi nesinkwa ke kwenzela ukuthi niwangakhohlwa njalo umatersi uDerek usenayo ilona i-rice lakhe athi yakhumbula uzodla manje enzela ukupheka levosi bese edla nalesinkwa ayidlela nalesinkwa uthi ke nalike receipt asidene receipt bandla matersi bandla Derico saqala phezulu iku-Church Street le lona le store lesi 746 Chucky Flame 58.99 njengoba eshilo no siqala ngesinkwa phezulu BB brown bread 700 gram 15.99 lesinkwa lesi bandla BB lesinkwa so 15.99 bese kuzoba uChucky Flame ivos lena 58.99 iyona le vos lena bandla uyayibona iyona le vos uzoyidla manje adle nesinkwa bandla umatersi ayisuthele kamnandi kuzoba milk sacket lena 13.99 ile lobisi lelo yabona uthengele izinto kumatersi enzela ukuthi yalonto izinto zibe malini 4 items uplastic lo munye abawubalile rounding 4 items 90 rand yabona yonke zibe 90 rand lezi zinto sehle sibheke idate njengoba kumhla ka9 eseshilo umatersi umhla ka9 dates phansi yabona 9 umhla ka9 December 2025 isikhathi bekubani besishintshile ke izulu wabona isikhathi bekubani 4 second 27 minutes away from 4 second 27 minutes away from 4 ayike umhla ka9 nakho umhla ka9 Tuesday namhlanje okay hayi baphile sebephila kabantu hayi bathenga abantu bandla umatersi lobayidayisela ngabona ikharanisha lena ishawu 10 rand iyodwa hayi bayithenga bandla nayizolo umatersi bedayisa futhi nayizolo bedayisa uyela elona ke izolo njobe engakuthenganga nje ukudla bese afuna ukuyiklina kahle umatersi uyephi Crispy Kreme ngabona ke Crispy Kreme icabanga izolo bamnika ikhekhe elibheda kanjani leya originally glazed i-duff nuts leya donut leyana ekayithenga eCrispy Kreme bamnika ebhedayo ke izolo hawu ngavele umatersi hayi ngoba uyizwile nje bengasanuka kahle yabona cabanga udlile ikhekhe ngase ngiqedile ngizwe ngathi kunento engathi umphalaza yabona ngathi nje bengidla umphalaza yabona kusho ukuthi izinto ebebeyiqwala emphalazweni lezi abayifaka ebayigculise kulona ikhekhe wabona ngabona ukuthi aha angivele ngiyoyiklina ngingakuthengi ukudla izolo ngayiklina hawu namhlanje futhi hayi ngibuyelile esimeni bese ngiyinyukela kamnandi into engiyidlile yabona siphelile umphalazo yabo hawu yazi bangicika kanjani nje njengoba benza kanjena eCrispy Kreme babheda kusho ukuthi nje our McRich tempo start to drop slightly babheda hawu yazi okay hayi baphile sebephila kabantu awuthenga kanjena umatersi uzokalontunje funa lontunje akaqedeli lapha ukutshala lapha engadini yakhe ngibona kusathi namhlanje uzopheka lokhu edla nesinkwa bandla levosi mhlawumbe uzoyidla uzobona ukuthi mhlawumbe noma uhafu ngoba kana fridge kusasa afuna ayipheke bese efaka nalamazama nawo kumele uzana wathenga umatersi uzoyifaka nawo ke bandla kusasa bese epheka ne-rice ngoba befuna ithini uzobona kodwa kusasa noma uthola noma ithini afake ithini sivuthwa lelona afake amazambane
bese faka nethini sivutha adle kamnandi ne-rice lakhe. Uzophusha nje uMaDelsi, kodwa uzozama ukuthi ashuthe. Uma ethenga ithini kusasa uzozama ukuthi ashuthe uMaDelsi. Hhayi-ke akakadle manje nesinkwa ayisuthele enze itiye lakhe afake ubisi. Yabona uzodla itiye lakhe uMaDelsi ayifakele kamnandi ubisi. Hawu-ke izolontunja hhayi babhede kusuke njengoba ngishilo njena. Sezobona nje indaba yabo ukuthi ngiyenze njani. Yabona abantu njengoba sebedayisa osisi kwabona. Okay, hhayi uMaDelsi-ke manje uzoba-update abantu. Funeka aqedele ukutshala phana bese ayashutha ngade anitshengise nala edlontunjwe khona. Njengoba ngishilo zathombe engangiyithengile akusekho nesisodwa. Ufuna ukuveza nalokho-ke engadini yakhe mase eqedile nje. Cabanga kusasa uzovuka ayilungise kahle leya ngadi la izolontunja khona kusale ukuthi avukuze. Bese yaphuma-ke uMaDelsi ayozama bona kuthole lo mhlawumbe lelo thini uzobona nje ukuthi uthengani azoyenza nale vosi ngoba vele kusasa kuyabanda. Ngeke isheshe yonakale lelo. Ngeke isheshe yonakale le vosi. Wabona kuyabanda kusasa. Okay, baphile sebephila koMaDelsi nayo nekaranicha yakhe nayo uzovuka ngabunandi ngayo ekuseni. Wabona. Kodwa kusasa nje ufuna avuke ngovivi. Ine le ndawo azoyitshala esele. Yabona kusale nje libe clean igceke vele ayikho lona. Okuningi ufuna wenzeke yabona shaya nala kushaya khona ngobhushi kube clean kusale nje ukuthi avukuze bese yatshala. Ufuna ahambe uphanta kusasa uMaDelsi. Abone ukuthi uhlanganisani kodwa uzoshutha abantu uMaDelsi. Ufuna ukuqeda nje engadini yami bese ngiyashutha ngivezela abantu nokuthi ubone izithombo zami la ngangitshale khona isekho nesisodwa. Labantu engihleli nabo lana omakhelwane laba babheda ngiyatshala bathathe. Okay, baphile sebephila-ke abantu. uMaDelsi vele-ke uthe kabekele lona manje ibiyichabha le vosi bandla. Bese ayayidlela netiye lakhe yabona itiye uzofaka ubisi ayidlele kamnandi alale. Hhayi baphile sebephila abantu sizobonana. So right. Mhlaka hawu sekhohliwe uMaDelsi wakhohlwa indaba enkulu. Angithi akhumbula ukuthi wayigcine mhla ka-5 kowesi-5 lapho uMaDelsi waya uyile-ke mhla ka-7 ngesonto. Waya mhla ka-7 kwaba u-6 waphinde waya futhi namhlanje endlini encane njengoba kumhla ka-9 uphinde waya namhlanje njengoba kumhla ka-9 isonto bekumhla ka-7 waya futhi njengoba kumhla ka-9 waya futhi namhlanje kusho ukuthi okwesingaki okwesi-7 namhlanje njengoba kumhla ka-9. Ngibona baphuma labo sisi ababafakayo. Hhayi baphile sebephila-ke abantu sobonana uzo-update kusasa uMaDelsi ukuthi uthengeni azoyenza ishebo nale vosi. Kodwa becabanga ithini, hhayi ithini izolunga, ithini labhontshisi yebo. Hhayi baphile sebephila-ke abantu sobonana. So right.